Sanibonani, dumelang bakwethu, ngiyanibingelela, ngiyanamukela ohlelweni lethu lezindaba e-SP Media TV. Bakwethu, lonibingelelayo Siphumelelo wakaMbhele. Bakwethu, njengoba nazi nonke ukuthi indaba esiyiphethe ziba nohlonze bakwethu, la udaba esilutholayo sithola new single track kaSimphiwe Majozi, owaziwa ngelikaSibusiso Kuzalo. Kule ngoma yakhe-ke bakwethu ukuthi ufisharishe uNjabulo Ntaka, uthi iy'tolo zonke bakwethu iyatholakala, kanti ucela ukuthi niyi-downloade, nimsupporte kakhulu bakwethu. Siphinde bakwethu esikutholayo la ngomhla ka-26 March kuwo lo nyaka, bathi kuneVukuzenzele tour. I-line up yakhona bakwethu ithi kuzobe kukhona uQuality Biyela, noNjoko uzobe khona, noSminoff, noDuma Kahle, noMzukulu, kanti noMkhulekelwa uzobe khona, nomuntu yenziwa bakwethu uzobe khona laphana bakwethu. Umcimbi bathi uyoqala ngo-1 o'clock isikhathi until late ntambama, kanti ukungena ku-30 rand bakwethu. Kanti bathi Sokhulu and Brothers launch 190 eNkandla bakwethu, basho njalo, bathi sicela ukuthi singasali bakwethu ngomhla ka-26 March.